Makhosi nyongo. Phela yena waqeda i-COVID ngapha. Hayi bo ndoda, andizoqamba amanga manje. Ngiyakutshela. Emakhosini. Ih, ngangena baba. Mani makhosi amakhulu amancane angahlale phansi sasebenza ke manje. Ayi, ngingahlala phansi bafana. Hibo, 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 hey, hey, hey. Hibo. Bekwa yini bafana? Khulumani. Yebo makhosi. Yebo, ngase ngizocela usizo. Nginenkinga yokuthi akukhona abantu lapha ngasezansi wasekhaya babulala umuntu wesimama kabuhlungu. Ey. Manje suloya ngayibona leyo nto. Angikwazi ukulala. Iyokubuya lento engqondweni. Khulumani makhosi. Hey, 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 makhosi amakhulu. Khuluma nani ke manje bonyonge abonyongier nabo Big Nyong, khulumani ngilalele makhosi amakhulu. Ayi ungaphephetha lana mfana. Makhosi amakhulu. Ey, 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 ey. Hayibo, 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 hey, hey, ngiyanizwa mina. Nginizwela la eduze, ngizwele ngisho nakude. Well, hayi khona kumbe mfana ngifuna ukukuphosisa. Angeke ngize ngiqamba amanga kumnyama. According to amathambo mfana, kuvamisile ukuthi umuntu uma ngabe ebone omunye ebulawa ngehlungu ukuthi engakhoni ukulala ebusuku. Lokhu kudalwa yini? Ukukhinyabezeka komqondo, ukukhinyabezwa isigameko. Angazi noma uyangizwa yini mfana. Ngiyakuzwa makhosi. Sacela ukubuza. Lokho kuzodala makhosi amakhulu asakhuluma mfana ungakhulumi. Lokho kuzodala ukuthi ungakhona nakulala kahle ebusuku. Mawuthi uyalala imicabango ilodana ibuya buye engqondweni. So according to leli thambo leli kokusiza ukuthi ubonane ne-therapist. Iyona ezokwazi ukukusiza ukuthi kubuye ubuthongo bakho ebusuku. Yebo. Khuluma nomakhosi. Yebo, sacela ukubuza makhosi. Yeah. Amathambo wonke asho le nto le. Yeah. Iwona. Hayi bo. Idlozi lakho lafana i-therapist. Mfana ufunela usiza ngithi. Yebo. Nanginika. Yebo. Manje pho yiphi inkinga yakho mfana? Cha makhosi, ayikho inkinga. Mina nje ukuthi adinga itsho ukuthi uzonginika umuthi wokuthi ngikwazi ukulala. Idede imoya emibi uma ngilele, ngikhululeke nje. Ingaphindi ibuye. Mfana inkinga ubhekene nayo idinga i-therapist hayi mina usho amathambo kusho mina mfana. Ngiyakuzwa. Yeah. Hayi manje sengifuna ukuhamba yini? Kanjani ngingakakhanyisi? Mfethu, bayakhanyisa soqedela ukuhlala. Nami angiyazi ke lento le. Kuzomele bafana nikhanyise ngekhadi likagesi lika 100 rand bese nikhokha ke no 100 rand yabo wokuhlola ke. Imhlola ke le. Uyayazi imhlola. Hayi akho mhlola labafana. Phela mina ngisangoma sesimanje manje angikhanyisi ngekhanyisi ngekhandlela ngikhanyisa ngekhadi likagesi lawa mina ogesi.